Uzambona kusasa. Kusasa ngaphi? Ngiyakubona. Uzambona kusasa vele emfuleni. Problem awubonakali plus ngini bayahlupha. Into lezi ufuna i2 minutes oyithole la uyisebenzise. Kulami ngibe right. Sizabonana ngoba ngiza emlindelweni kusasa. Kusasa uye emlindelweni? Uyabungena isikhathi wani phuma isikhathi wani? Ah, umlindelo ngontambama vele ngabo 10. Ngabo 10. I-problem uhamba labangini. Wena zwana yehlisa umgqomo lo sikhulume. Okay. Yehlisa umgqomo siqale sixoxe yabo. Yabo. So yikho ngikutsho ukuthi wena into yabona ukuthi uyabe usemlindelweni. Yabo. Ngapho ungathi i-chance wena leyo thole isebenzise. Usayisebenzisa njani na phela ngiyasaba. Uyisaba ini? Bazathina abekhaya. Abekhaya akulabantu abekhaya bekhaya wena isebenzise i-chance yona leyo. Hayi mina ngiyasaba. Uyisabani? Abantu bazothini bazasibona phela khona la. Akula muntu uyasibona kula kumele ukuthi uzwisise izinto. Akula muntu uyasibona la. Anti mina ngikutshelile ukuthi sizabonana kusasa emlindelweni. Emlindelweni akuyenzi ungabuya la umalume bakho ngizayenza njani mina? Hayi mina ngiyafika ngingene lapha emlindelweni ngizaqeda ngiphume then uzambona wena uzahlaba ikhothi phandle kahle. Lapha kula muntu lapha sendaweni right wena singene lapha ezihlahleni. Hayi mina ngiyasaba. Usaba bazathina abantu bayadlula khona lapha. Akula muntu odlulayo iproblem yakho ukuthi awuzwisisi. Hayi mina ngiyasaba. Hayi ungenzi njalo. 2 minutes kuphela siyangena. Uyasaba? Ngitshelile ukuthi sabonana emlindelweni. Emlindele i-chance yona le wena singene. Emlindelweni sizabonana kahle. Anjabona wena nxa umlindelo uyatshayisa ekuseni. Akula mlindelo uyatshayisa ngoba nxa udile so abantu bayabedlula abantu bayagcina bebona. Buya ngapha. Bayadlula vele phela indawo ehamba abantu le besiye esitolo nje ekhala nyoni le. Buya ngapha. Buya ngifuni vele mina. Buya ngapha ungenzi njalo. Buya ngapha. Buya. Hawu kade ufuna ukuya ngenzani? Angikwenzi lutho ufuna ukungitshengisa something. Buya ngapha. Buya ngapha ngifuna something. Buya ngapha. Yabo ubonga ukhalela into ubonga yabo sesiqedile. Hayi vele bengafuni mina. Ungafuni indawo. Sakanithele eceleni wena. Idlalwe akula nje njalo. Yabona ukuthi manje usumphuzisile ekhaya bavuka besithi. Asoze babone. Hayi ngifuni vele bengafuni mina. Jibilika ngapha. Bengafuni vele mina. Angeke babone la uphonga kuba ligwala nje. Hayi vele kusasa emlindelweni ngeke sisabona nanto yabona ukuthi wena khona lapho uvele wangifaka egangeni. Egangeni ngapha. Egangeni khona lapho uyakhona. Ah wena. Ah wena. Ah. Kodwa ngikuthwalisa. So nje bakafika bebona. Ngithwalisa ungithwalise ngihambe ekhaya. Thintitha la la ngapha esihlathini lesi singapha. Sengi right ungifake ungithwalise. Konke la. Wasibone emehlweni. Thintitha la. Usufuna ukubuyela yini? Thintitha, thintitha la. Ngithintitha usufuna ukubuyela ngithi. Ah ngiyo. Ubonga uba ligwala. Mina ujoda kuhluphi. Ah kuyahlupha. Kuhluphani asabi. Sasa kungasanginaki. Ah awangakula. Ngathi ungaphathelanga lapha.